Welcome to ShineBeats.com. The hottest spot on the web. Mr. K usefikile, Mr. K usefikile, Mr. K usefikile, uzojabulisa abantu. Mr. K usefikile, Mr. K usefikile, Mr. K usefikile, uzojabulisa abantu. Uzoshaya le ngoma, uzoshaya le ngoma, uzoshaya le ngoma, uzojabulisa abantu. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ngizolahlisa amathemba, ngizolahlisa amathemba, ngizolahlisa amathemba. Sengifikile, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Oh yeah, yeah, sengifikile. Manje ngisadlala, ngisazonitshengisa ukuthi le ngoma ishaywa kanjani. Okwamanje ngisadlala, ngisazonitshengisa ukuthi le ngoma ishaywa kanjani. Mr. K usefikile, Mr. K usefikile, Mr. K usefikile, uzojabulisa abantu. Uzoshaya le ngoma, uzoshaya le ngoma, uzoshaya le ngoma, uzojabulisa abantu. Ngizolahlisa abantu, sengisho amathemba. Mr. K usefikile, uzojabulisa abantu.